ingaqalanga indaba eGolgotha. Yonke into uzoyenza nje empilweni ifanele ibe nesiqalo. Kufanele kube khona isiqalo ukuze ukwazi ukwenza lento esizokhuluma ngayo namhlanje kufanele uqale. Khona nje kufanele egcineni uqalile. Siqala kanjani-ke? Ngizocela omunye angifundele. Ngizocela ungakathaba ngifundele. Ngicela ungifundele ngoba iy'ndawana esiyifundayo sithanda ukuthi zibe ninganyana. Manje ngizoshaya kancane nje ngithi khona sizokwazi ngicela ungifundele nje uMatthew 28 uverse 18 kuya 20. Matthew 28 verse 18 kuya 20. UJesu wasondela wakhuluma kuye wathi, ngiphiwe amandla onke ezintweni emhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke amakhulu, nibabhaphathise egameni likaYesu nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke engimyale ngakho. Bekani mina nani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. Okay. Sinama-theme verse wethu. Ngiyanibingelela bazalwane, umuntu uya-introducer, ngiyazi-introducer mina emsini, bazosiwe nga-take over, ngiyazi-introducer nguMamthindane, owumntwana kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga kwenzeka into enhle empilweni yakhe, ekwafika uJesu wayisindisa impilo yakhe. Ngimlana nje ngenxa yokuthi umntwana kaNkulunkulu, anginayo enye into engingayisho, into phela engingayisho ukuthi nje ngiyumntwana kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngangingazi ukuthi ngirong. Khona lento ukuthi uhambe emhlabeni ungazi ukuthi urong, bese makufika umuntu ekhuluma ekutshela ngoJesu uvuleka amehlo, ngoba kuyenzeka ukuthi ungaziboni ukuthi urong. Ngalelo langa kwakhulunywa ngavuleka amehlo ngazibona ukuthi ngirong, ngase ngathatha impilo yami ngayinikela kuJesu. Kunama-steps alandelwayo-ke, ingakho ngiqale ngaleli culo ngisukume ngalo. Kunama-steps alandelwayo. Into yokuqala oyenzayo uyakholwa. Umuntu umefike ekutshela ukuthi kunomuntu ekuthiwa uJesu onguNkulunkulu, yena owenzela osenzele konke okukhona kungayo, uyamlalela bese uyakholwa. Step sokuqala nami ngenza leso step sokuqala sokuthi mawukhona okhulumayo nami ngitshela ngoJesu ngakholwa ukuthi hayi ngempela uJesu ukhona. Into yokuqala yangena enhlizweni yami kwafika ukukholwa enhlizweni yami. Ngase ngavuma-ke ngomlomo, angigcinanga ngokukholwa enhlizweni kuphela, ngaphinde ngavuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Ingakho namhlanje ngithi ngingumntwana kaNkulunkulu ngoba ngamvuma uJesu waba inkosi. Awugcini-ke lapho, ngase ngasindiswa. Uyasindiswa mase umvumile uJesu njengenkosi, uyasindiswa. Emva kokusindiswa bese uyabhaphathisa, bese wamukelisa uMoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele awukwazi ukumthola ungamukelanga uJesu. Awukwazi ukuthi uMoya Oyingcwele ukumthola ungakholwanga. Uthola uMoya Oyingcwele ngoba usuyihambile zonke lezi ezinye izitep lezi, bese uthola uMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele-ke iwona osisizayo-ke. Ngizocela ungifundele nje i-theme verse yethu. Judges, qala ngale yokuqala. Judges 6 verse 14. Phinde sifunde mhlawumbe omunye angifundele futhi le yesibili, Act 1 verse 8. Aleshuleni 6 verse 14. UJehova wamveka wathi, hamba ngalawo amandla akho umsindise u-Israyeli esandleni sakwaMidiyani. Angikuthumanga na? Siyabonga sobe sifundele nene. La kuma-Judges masibheka indaba siyifunda nje ubuyele emuva kuyona.
uyiqala kahle ubuyele emuva lapha uIsrael wayesempini kwakukhona impi wayehlaselwa kungemnandi manje abantwana baIsrael basebesaba uNkulunkulu ngalesi sikhathi ngizocela ungifundele nje ungifundela khona kuzovela kahle ukuthi ungiqalele nje verse 12 khona kuzokwazi ukuvela kahle kwakwenzakalani la ukuze umuntu ezo-understand ukuthi kumele sesihamba ngalamandla uhamba ngamandla nje kwenzekeni la cela uqale verse 12 ingelosi kaJehova yabonakala kuye yathi kuye uJehova unawe wena qhawe ezulwini uJehova wamvela wathi hamba ngalawo amandla akho umsindisi u-Israyeli esandleni samaMidiyani angikuthumanga na. Lana uGidiyoni wayenenkinga yokuthi kwakuliwa la kodwa wayenenkinga yokuthi uyasaba naye amandla akhe engawathembile kodwa uNkulunkulu wemthumile ukuthi akahambe abahola abantwana bakwa-Israyeli useyamqinisekisa uNkulunkulu ukuthi hamba ngalamandla uma uthatha uJesu namandla uma uthatha uNkulunkulu ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayezibonakalisa kubantu bakhe naye wazama ukuthi uNkulunkulu akhulume noNkulunkulu abeke izaba lezi ezenzayo njalo uNkulunkulu mekhulumisana nathi sibeke izaba kodwa uNkulunkulu wamqinisekisa ukuthi hamba ngalamandla engikunike wona uma umntwana kaNkulunkulu unamandla ukuthi uhambe uma nje umamukelile uJesu njengenkosi nomsindisi unawo amandla kodwa thina senza ukuthi amandla akuthina angasebenzi ngoba siyawangabaza amandla kaNkulunkulu akuthina cela ningiphinda ningiphe ngifundele futhi lenenye i-theme verse yethu chapter 1 verse 8 Acts Zendo 1 verse 8 kodwa nizakwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezulu nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Masibheka i-theme verse yokuqala uNkulunkulu uthi hamba ngalamandla khuluma ngamandla uNkulunkulu i-Old Testament le amandla ayekhona nakhona ku-Old Testament i-New Testament manje lesikhuluma ngayo uJesu uthi lana kubafundi bakhe nizokwamukeliswa amandla uma umntwana kaNkulunkulu unamandla uJesu seyabatshela abafundi unabo uhleli nabo ula emhlabeni umuntu uyabatshela bazokwamukeliswa amandla kusho ukuthi noma ngabe kuzoba nzima kanjani endleleni kodwa bazobe benamandla abahambe beyithemba ukuthi banamandla i-theme yethu ithi sizokwamukeliswa amandla awuqali ngokuhamba uqala ngokwamukela amandla njengoba ngishilo ngathi awukwazi ukuthi ungathi uzohamba uyoshumayela noma uzohamba uyotshela abantu ngoJesu ungaqalanga ekuqaleni fanele uqale ekuqaleni fanele uqale ekukholweni uvuma uJesu njengenkosi nomsindisi wamukelisa umoya ongcwele ubhabhadiswa wamukelisa umoya ongcwele mawusunomoya ongcwele usunamandla usungakwazi ukuthi uhambe awukwazi ukuthi weqe itebhisi ngoba make weqe itebhisi sizokubona ukuthi hayi ngeke lo usahamba yofuna amanye amandla nenizwe siyesizwa ngikaze ngibaboneke siyesize kuthiwa abanye abafundisi bayahamba beyofuna amandla kwamanye amazwe kakhulukazi kuthiwekiwe eNigeria bayahamba beyofuna amandla ingoba abahambanga ngey'tebhisi uNkulunkulu ayibekile uJesu la abafundi bakhe wabanika into ekufanele ilandelwe siyifundile ngale ukuthi ufike ushunyayezwe ukholwe ubhabhadiswe bese wamukelisa umoya ongcwele mawusunomoya ongcwele ku-easy ukuthi usungaqala wenza umsebenzi ngiyacabanga ukuthi kufanele siyikhathaze siyibuze ukuthi yindaba kube nzima nami kunzima kumina ukuthi ngitshela abantu fanele uyibuze ukuthi ngempela umoya ongcwele nginawo ukuthi kunzima nje ukuthi mawuvele ukuthi uyotshela umuntu kube ngazathi ungaba into yosibanibani into yabafundisi into yabashumayeli akuyona into yami akushiwo la mawulifunda leli zwi alikhulumi lalikhuluma ngabafundi bonke la futhi masifunda leli lokuqala sifunde ngalo lithi hambani nenze izizwe zonke abafundi akushiwa ukuthi hambani nokwenza izizwe zonke abesilisa noma nokwenzisa abesifazane izizwe zonke makuthiwa izizwe kukhulunywa ngayo yonke gender iyangena lapha kusho ukuthi uma kuyokwenziwa abafundi zonke izizwe nami ngiyangena ngowesifazane nami nginalo ilungelo lokuthi ngimtshele umuntu ngoJesu yileyo nto sinenkinga ukuthi hayi abantu
ingoba asidedeli uNkulunkulu ukuthi enze umsebenzi ngempilo zethu. Ake sidedeleni uNkulunkulu enze umsebenzi ngempilo zethu. Nami ngiyazibala lapho noma nginikiwe le platform ukuthi ngime la ukuthi kunako ukusaba nje makuthiwa nje utshela umuntu ngoJesu uyasaba uvele ungazi ukuthi uzoqalaphi ukuthi ngathi ngcono noma ke ngidedele usibani banamtshelele. Sinikiwe amandla ngenxa yokuthi sinomoya engcwele, sinamandla ukuthi sitshela abantu ngoJesu. Ithimi yethu ke mina ngizogxila kakhulu eyethi ithimi yanamhlanje ikhuluma ngeJerusalem, iqala ngalo. Mina ke njengoba ngiyaqala ngispeaker sokuqala kule nyanga ngizoyikhulumela nje ngeJerusalem. Angifuni ukuthi ngiye kwezinye indawo. Masikhuluma ngeJerusalem, yebo ikhona indawo iJerusalem. Kodwa ngokwethu lana thina njengoba sila, ngoba sathina njengoba kuthola hamba lize lafika nakuthina izwi lenkosi, selihambe lafika kuthina. Makhulunywa ngeJerusalem akubafundi lapho kwakhulunywa ngoba bona baba baseJerusalem, yonke into yabo yayenzeke eJerusalem. Kusho ukuthi uJesu engeke athi mekhuluma nabafundi bakhe akhulume ngenye indawo elekude. Kusho ukuthi malikhuluma nathi leli verse njengoba likhuluma namhlanje lithi hamba wenze izizwe abafundi uqale eMaritzburg noma uqale eMbali noma wherever la uhlala khona wena. Izwi lenkosi lithi iqala khona. Futhi malikhuluma ngeJerusalem kulesi sikhathi sikusona manje thina le South Africa konakele kakhulu nje South Africa, konakele ngisho endlini la sihleli khona konakele. Kusho ukuthi asikwazi ukuthi ungavela ugqume wena usuya overseas, wena usuyahambisa izwi lenkosi overseas. Sisahluleka endlini, sihleli nabantwana bethu endlini abangakholwa, sihleli nobhuti bethu abangakholwa. Siyagagamela vele mawuthi uzoqhamuka usuya overseas. Uyaphi overseas ngoba qala ekhaya. Akushumayele ekhaya, batshele ekhaya ukuthi uJesu uyaphi. Akulutho ukuthi abazokholwa. Kodwa ithana ukuphuma uya ngaphandle usubatshelile ekhaya ukuthi uJesu khona, uJesu uyaphila, uJesu uyamsiza umuntu. Ukumele lokho ekhaya noma ngabe abazokulalela. Kodwa wena ukusho ungabi ne-guilty conscious ukuthi ngiyabatshela abantu ngoJesu kodwa ngikaze ngibatshele ekhaya. Mawunabantwana ekhaya awubaqoqe nje. Ngiyazi abanye bayakwenza, baqoqa abantwana ubatshele nje ngoJesu. Kulezi insuku ngoba nangaphambi kahle ekhaya lami nginento yokuthi njalo mangenza into nje nomntwana wami omdala ngimtshele ngithi uJesu wenzele, ngithi uNkulunkulu usengenzele nalokho. Yabona mangihamba nje ngithi ngimtshele ngithi uNkulunkulu ke manje usengenzele nakho futhi okunye. Ngenzela ukuthi noma ngabe azi kodwa ukuthi konke lokho okwenzakalayo yingenxa ukuthi ngenzele uNkulunkulu wami engimkhonzayo. Asike sikwenzeni, ngiyazi ukuthi mhlambe akukho into etheni, mhlambe uyaphileka ekhaya. Kodwa thina umsebenzi wethu ukuthi sitshele abantu ngoJesu. Mangithi kuyaphila ngisho ukuthi asinankinga, siphila nje kahle emakhaya ku-right. Hayi ukuthi khona inkinga ekhona. Kodwa khona lokho esingakwenzi uNkulunkulu asithuma ukuthi sikwenze. Angishongo ukuthi asiphume siyoba ama-missionary omasizela abafike from overseas bezala e-US bayeka kuyabuswa lapha bayeka babuya. Angishongo ukuthi asenze njengabo. Kodwa siqaleni laba abancane sinabo la. Mawunomngane wakho uzomtshela nje ukuthi njengoba ungibona nje uJesu ongenze kanje. Unabantwana bakho uzibatshele njalo. Abantwana-ke kufanele sibatshele njalo. Banenhlanhla abanabantwana abancane. Abantwana abancane ngiyabona ukhethelo. Angithi ngihlezi ngikusho njalo ukuthi uJesu sithe sihambe endleleni nje sihamba nobaba bakhe ngithi mina impilo ihamba phambili, ngikhulume kube khona istatement engisenza isithi impilo ihamba phambili. Athi hayi ayihamba phambili, uJesu uhamba phambili. Ubuyisa le nkulumo engihlezi ngisho ngoba yonke into mangikhuluma ngivele ngithi uJesu senze lokho, uJesu senze lokho. Abantwana abancane asibatshele abantwana bethu, asibafundise. Kulungile mase badala bazoyiphumela, kodwa ungabi nento ebuhlungu enhlizweni ukuthi wena ukwenzanga konke. Mawusenabantwana abancane batshele ngoJesu osiza umuntu, ngoba umuntu obunyakamsiza umuntu usiza uJesu ukuze impilo yakhe iqonde. Angikaze ngizwe kuthiwa khona umuntu owake waya kuJesu baqeda impilo yakhe yabheda. Bonke abantu abaya kuJesu ngisho kade engemuhle bonakala semuhle segqoka kuthiwa yibo ungenwe yini lo, ingoba kungena uJesu empilweni yakhe. So bese ngabalahlisa abantwana bethu masibatshela ngoJesu, sibatshela ngendlela noma ngabe kuqhamuka ziphi inkinga mazi ngoJesu, azi yonke into ngoJesu, uyokwazi ukuthi nakho ke lokho uma kufika lesi simo
kufanele ngenze kanje ngoba ngifundisiwe ekhaya. Ngicela sifunde lapho Deuteronomy 6. Deuteronomy 6 verse 6 no 7. Yes, Deuteronomy 6 verse 6 and 7. Lawa mazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuza senhliziyweni yami. Ubafundise impela bona abantwana bakho. Ubakhulume lapho uhlezi endlini yakho, nalapho ukuhamba endleleni, nalapho ukulala, nalapho uvuka. Amen. Lana abantwana baka-Israyeli babezama ukuthi lento ingene kubantwana. uNkulunkulu wakhuluma lamazwi ukuthi ukuze abantwana bangayilahli lento. Angithi uNkulunkulu bakhiphile eGibhithe ezweni lobugqili. Uma le ndaba bengazoyixoxa kubantwana, ukuthi khona uNkulunkulu esathi sisebugqileni wasenzela imanga, wenza izinto, waphendula induku yaba inyoka, waphendula amanzi aba yigazi. Kwakufanele angabhalwa ngalesi sikhathi. Isikhathi esiningi into yayidlula umlomo kakhulukazi wawusebenza ukuthi umuntu umxoxele. uNkulunkulu uyagcizelela la, uthi nibafundise impela, hayi ukuthi nibafundise impela abantwana. Kusho ukuthi wayefuna ukuthi lento ingapheleli la iqhubeke, lento ihambe izifike kuthina njengoba sila njengamanje. Ifikile la manje ingoba babafundisa impela abantwana. Ngoba ukuba babafundisanga abantwana ngabasazi thina namhlanje ukuthi khona uNkulunkulu. Ngoba lento abantwana bakaIsrael kwadinga bahambe baze bafike kuze kugcine kufika uJesu. Wagcina efikile uJesu, kodwa ufika ngaso lesi sizwe uNkulunkulu ebatshelile ukuthi abantwana bafundiswe impela. Uma unethuba lokuthi bafundisa abantwana bakho uJesu ukuthi uyaphila, uyamsiza umuntu. Bafundisa abantwana ukuthi noma sebebadala, ngoba phela abanye abadala abasahlangene, kodwa ungayeki ukukhuluma. Umsebenzi kaNkulunkulu akusiwona wakho, okaNkulunkulu umsebenzi, kodwa wena mbatshele njalo, ima entweni uNkulunkulu athe yenza. Yima abantwana bakho batshela ukuthi impilo yakho ukuze ibe right kufunakale uze kuJesu. Yiloko nje kubalekile. Uma usufikileke kuJesu usumamukelile, akupheleli ke bazalwane, akupheleli ukuthi hayi ke utata ujwayele ukusho ukuthi usindisiwe wabhabhadiswa wenza konke wamukela uMankela. Usumileke esikhambanweni. Ngithi phela manje ufikile esikhambanweni wafika wakuthola konke. Usumile. Asimike bazalwane. Asifike esikhambanweni simi. Nawe uyaqhubeka nawe lokho kwenziwa abafundi. Akithi nabo bakwenzile ukuthi kugcine kufinyelele kwenu ukuthi wazi ngoJesu. Nawe kufanele uqhubeke nawe wazisa abanye abantu. Uqhubeke wazise, ufundisa izingane, uyabatshela nabangaphandle. Abantu ohlangana nawe uyamtshela, mebuza umuntu yini kwenzeke kanje? Yini lento yenzeke? uJesu mbeke phezulu ukuze abantu bezobona ukuthi uma uJesu izinto ziyenzeka. Futhi nakhona ungenze kahle muntu usenoma ingenze kahle into ukukhona ungenze kahle umuntu uJesu ngoba uyinkosi noma ngabe izinto ayihambi kahle. Uyabona kube kuya ngokuthi kuya ngezinto ukuthi ihamba. Mina ngaba ngimile la ukube kuya ngezinto ukuthi zihamba kahle empilweni yomuntu. Ngaba ngimile lana ngikhuluma ngoJesu osiza umuntu. Ngoba omunye uzongibuza ukuthi we ukusiza phi wena ukusiza phi ke wena? Angabuza mina ukusiza phi ke wena uJesu? Cha uyabasiza abanye wena, kodwa mina ngiyazi ukuthi uJesu uyasiza. Futhi ngiyazi ukuthi uJesu yonke into ayenza empilweni yomuntu yenza ngoba kunesizathu. Usuke nesizathu sokuthi yenzeke leyo. Ingakho ngingaphela amandla ukuthi ngime ngisho ukuthi uJesu uyinkosi. Futhi nginaloko enhlizweni yami ukuthi engathi ngaqala kabusha ngitshela abantu ngoJesu. Anginankinga ozongijaja athi we kwenzekani wena? Kwenzekani kweyakhe ingane? Kwenzekani? Anginandaba nalokho, but mina ngizoma ngibatshela abantu ngoJesu ngoba ngiyamazi uJesu esiza impilo yami. Futhi ngiyazi ukuthi noma ngabe kwenzakalani uJesu unami nje ngaso sonke isikhathi uhleze khona. Isihlokwana sanamhlanje sithi bhekani mina nginami. Sisicaphuna kuleya ncwadi sifundile uMatthew
28 isihlokwana sanamhlanje sithi bhekani mina nginani kusho uJesu usho kuthina ke sonke sisazokhuluma ngalesi sihlokwana ngizothanda ukuthi sibheke nje abesifazana abawu3 sobheka nje abesifazana abawu3 from the Bible ngoba kumnandi ukuthi mawuzokhuluma ngoJesu bese kuba khona ireference oyenzayo leyo reference yenza ukuthi ubone ukuthi okay lezimo engikuzona mina ayi ukuthi kuqala ngami ukuthi ngingene kuzona bake bangena nabanye so sizobheka nje abesifazana abawu3 eBhayibhelini bese ngihlala phansi ngiyasibheka nesikhathi namhlanje ngilo ngibhekana newashi angifuni ukuthi ngithathe isikhathi eside kakhulu okay owesifazana oqala esizokhuluma khumbula isihloko sethi sithi bhekani mina nginani nginalokho nje ukuthi nje uJesu nathi asibone ukuthi ke uNkulunkulu wenzeni labesifazane uke wabashiya yini uke wabalahla yini laba besifazane esobabheka oqala sizobheka owesifazane ekuthiwa uJehobed ubani uJehobed ubalo uMakamose okay owesifazane oqale sombheka uMakamose asibheke bazalwane uMose sibheke uMakamose ngizocela umunye angifundele khona sizokwazi indaba yethu ukuthi siyize kahle Exodus chapter 2 verse 1 kuya 10 ngicela ngifundele ngesiZulu Exodus chapter 2 verse 1 kuya 10 Kwasuka umuntu wendibale wathatha indodakazi kaLeya wakhuleka yes kwasuka umuntu wendibale wathatha indodakazi kaLeya wakhuleka nomfazi wazala indodana esebonile ukuthi yinhle wayithukusa izinyanga ezintathu engasenalo yithukusa wayithathela ibhokisi levuka walifuqa ngebhethini nangekolithayi wamfaka umfana walibeka emhlangeni nasoguquzi udadewabo wayengudala ukuze azi ukuthi uyakwenziwani wasekwehla indodakazi kaFaro ukuyogeza emfuleni amantombazane ayo ahambe kulelomfu ibona ibhokisi emlandweni yathuma intombazane ukulilanda yalivula yabona umntwana bheka kwakungumfana wakhala yamhawukela yathi lona ungowabantwana kaMaheli udadewabo wayesethi kuyo indodakazi kaFaro ngihambe ngikubizele umzanyana wamaHebheru ukuba akuncelisele ingane na indodakazi kaFaro yathi yasuka intombazana yabiza unina wengane indodakazi kaFaro yathi kuye hamba nalomntwana ungicelisele yena ngizakukhokhela owesifazane wamthatha umntwana wamcelisa umfana wakhula wayiswa kuyo indodakazi kaFaro yaba yindodana yakhe yamqapha igama lokuthi uMose ithi ngokuba ngami emanzi siyabonga lana sithola owesifazane okay lana kaIsrayeli ngalesiya sikhathi bantwana bakaIsrayeli kwakunokuhlusha okuningi mawufunda ku chapter 1 kwakunokuhlusha okuningi abantwana babengekho safe abantwana kwakuthiwa abantwana ababulawe abantwana bayophoswa emfuleni manje lo mama ubona athola umntwana membona lo mntwana muhle uma kaMoses wengazi ukuthi uMoses ukhethwe uNkulunkulu wabona umntwana omuhle umntwana wakhe waba nosizi enhlizweni ukuthi hey yoba kuthiwa abantwana
abaphoswe emfuleni ngoba abakwakuthiwa bababulala mabebelethwa abantwana bababulalanga. Kodwa baphinda inkosi yaqhubeka yathi ngoba bababulali bayanda abantwana abaphoswe emfuleni abantwana amasosha ababaphose emfuleni abantwana. Ngenxa yothando lamama, umama ebona ukuthi hayibo umntwana wami uzophoswa, wamfihla umntwana. Wahlala naye wamfihla, wefihleka mesemncane, wekwazi ngoba kushuthi wekwazi ukuthi uyafihleka. Kodwa mesekhula umntwana akasakhona ukuthi umntwana afihleke ngoba umntwana phela uzofuna ukugijima, uzokhala, uzokwenza zonke izinto afuna uphuma nangaphandle. Wabona kathi akasakwazi manje ukuthi amfihle umntwana ngoba uyakhula. uNkulunkulu emuhle wamnika, wayenokukholo okumangalisayo lo mama. Into engiyibheke nje khona ukholo, ifaith yakhe yayimangaza. Yonke lento uyahlala uyacabanga, uyaplena. Izwi lenkosi alisitsheli ukuthi wahlala phansi nomndeni wakhe baplena ukuthi bazomprotecta kanjani umntwana. Lisitshela nje ngaye kuphela. Kodwa uhlala phansi uyacabanga ukuthi ngenze njani ke manje? Ngeke ngikwazi ukuluza ingane yami. Waqala istep sokuqala wakha ubasket. Sisenze njalo lapha ku-Sunday school siyayifunda njalo le ndaba. Wakha ubhaskidi. Lo basket wawakha ngendlela ethize ukuthi lo basket angangeni amanzi phakathi kubhaskidi. Wawuhuqa ngento ethize ukuthi lo basket uthathe ubeke emanzini, ubasket awumprotect umntwana. Anything can happen mawuthatha ingane emfuleni nje. Ngisho bekuthiwa ubasket awuvuzi. Emfuleni khona izilwane, khona yonke into. Kungenzeka ukuthi kuphume isilwane esithize silimaze umntwana. Kungenzeka nje kwabasket lo ungabi nayo ibalance, uvela uketuke umntwana ashone. Wayenokukholwa okumangalisayo, wayiplena lento. Umama othanda umntwana wakhe oplenayo ukuthi ngiyafisa ukuplenela impilo yomntwana wami ukuthi ibe right. Ngiyayiplenela le mpilo ukuthi ibe right. Kwenzakalayo. Ngiyacabanga ukuthi wesesho njalo ethi hayi mina ngiyakwenza engikwenzayo kodwa nje ngiyamthemba uNkulunkulu. Wayenokukholwa okumangalisayo lo mama. Mawubabheka omama abaningi ayi lona wayenokumangalisayo. Wayenza lento yakhe. Nikhumbula ukuthi amasosha ayekhona phela ebheka izingane. Kwangelula ngicabanga ukuthi noma ehambisa lo basket wenyonyoba ukuze le ngane ingabonakali ngoba ngenzeka ukuthi esayihambisa lo basket, usahambisa ubasket, qhamuka amasosha ayithatha ingane. Enhlizweni yakhe uyahamba lana kwakwenzakalana akushiwe eBhayibhelini. Wayenze njani? Wekhuleka, wayenze njani? Wayecula, wayenze njani? Ekhanda lakhe kwakwenze njani? Kulezi insuku kunento eziningi, angithi kunezifo eziningi manje. Imakhonteza ekhanda layo umuntu kube nezinto ezithize. Kwakwenzekani kulo mama eazi kahle ukuthi ingane yakhe mhlawumbe uhleli nayo isikhashana sekuyaphela. Kodwa ngoba wayazi khona uNkulunkulu. Nansi into eyisimanga ngalo mama. Wayazi khona uNkulunkulu kaAbraham uzokwenza, ukhona umsebenzi azowenza, uzowenza umsebenzi uNkulunkulu. Ngethemba wahambisa ingane lapha. Meyihambisa ingane aphinda angagcini lapho. Hayi ukuthi ahambisa ingane bese yayeka. Acela udadewabo ukuthi akahamba aphinda check ingane ukuthi ubani uyithatha ngoba kadelile noma ingathatha ufuna ukwazi ukuthi ingane yakhe ithathe ubani. Athumela ukuthi akube khona ocashile ozobheka ukuthi ingane ithathe ubani. Yonke lento uNkulunkulu ukuhlakanipha. Niyabona ukuthi mawunoNkulunkulu unamandla. Unakho konke mawunoNkulunkulu. Ukunika nengqondo abantu ade bengacabanga ukuthi ungaba nayo. Umnika konke lokhu ukuhlakanipha uNkulunkulu. Umpha lamandla nje ukuthi enze yonke lento. Aqashe udadewabo afike indodakazi yenkosi imthatha umntwana. Konke nje kusebenze kube kahle. Ngaleso sikhathi kwangahambi kahle lapho eGibhithe, kwangahambi kahle, kwakubulawa nje ingane ngoba kwakubona kathi lesizwe siyakhula lesizwe and sinamandla. Babe nefear yokuthi lesizwe sinamandla siyabadlula bona abaseGibhithe. Manje lesizwe akufanele lesizwe sande ngoba sovele sihlangane nezitha zethu sisibulala. Nale South Africa kule insuku bekade kunaleyo nto. Ukuthi ama-foreigners ayanda. Kusho ukuthi bekusatshwa khona ukuthi azohlangana nezitha ayigingqi South Africa. Noma-ke i-content yakhona ingafani. So nje kwakunaloko ngoba phela baba ama-foreigners lapha. Abaka-Israel baba ama-foreigners and kubonakala banamandla. Mangathiwa kunempi bangabahlula ngoba bona banamandla. Kodwa uNkulunkulu wayekhona. uNkulunkulu omunye uzobuza akathi hayi bo uNkulunkulu wayekelana ukuthi abantwana abanye kwabulawa abantwana lapho noma ngingashiyo le eBhayibhelini ukuthi bangaka babulawa.
kwakhalwa abantwana baka-Israyeli kwakhalwa ngoba babebulawa abantwana amasosha ebathatha abantwana baphose emfuleni njengoba inkosi ishilo ukuthi akwenzeke njalo. Kodwa uNkulunkulu wayesiyekelile leso simo. Kusho ukuthi kwesinye isikhathi uma kwenzeka into engekho right empilweni yakho uNkulunkulu usukazi. Uyasiyekela ngamabomu ukuthi isimo senzeke. Ngoba wayeka abanye abakhona abanye baka-Israyeli wabayeka ukuthi abantwana bakhona baphoswe emfuleni. Kodwa wase wadila nje noyedwa. uNkulunkulu wathi nje nangu mina kwamanje ngimdingayo. uNkulunkulu uthi ngidinga lo mfana mina. Lo mfana uzokhulula labantu bonke abakhona la. Manje uNkulunkulu uhlakaniphisa lo mama. Ngithe sidila kakhulu noma uhlakaniphisa lo mama upha umqondo wokuthi akwazi ukuthi adile nayo yonke lento. Mase sethathiwe umntwana siyashintsha ke manje into. Sekuyabonakala ukuthi hayi bomntwana udinga ukunceliswa phela. Akasabonakala ukuthi kuzokwenziwa njani. uNkulunkulu nalapho wasebenza futhi ukuthi ayiphinde buyele kuma wakhe. Mebuyela kuma wakhe umakhe yamncelisa. Kwakwenzakalani ngesikhathi emncelisa? Ngoba wayemtshela ukuthi wena umHebheru wena owesizwe sikaNkulunkulu, wena uyena waseGibhithe noma ngenzakala noma ngabusa kanjani mntanami, wena uyena walapho. Hamba uyodla kahle uzohamba uye lapho uyohlala kahle. Kodwa yazi ukuthi wena owesizwe sikaNkulunkulu, wena ubelongi lapha ya. Wamfaka lemfundiso wayifaka umama ekhanda imfundiso enganeni. Wayifaka ukuze lengane ithi mayikhula, ikhule inalento yokwazi ukuthi yona izala kwesinye isizwe uNkulunkulu akasisizi. Masikhulisa abantwana sisenabantwana abancane, sibatshele ukuthi bona babesizwe sikaNkulunkulu. Ukuze kuthi noma sebephakathi kwabanye bazi bona sibahlukile. Indlela bazokwenza ngayo bazokwenza ngendlela ehlukile ngoba sobe sibafundisile. Ayikwazi ingane ukuthi ingavele yazi ukuthi esizwe sikaNkulunkulu ungayitshelanga wena mawayo. You spend a lot of time uncelisa ingane uyigona uyenza yonke. Itshele nangoJesu, itshele ngokuthi wena uphila kanjani. Wena ila ukhona nje kwenzakala yonke into. Ingane ngesikhathi ikhula ngokwama stages zayo uyenze ingane yazi ukuthi khona uJesu. Isinqumo sayo ukuthi isindiswe akusona esakho. Kodwa wena okwakho njengomzali wenza siyambona uma kaMose la emtshela. Kuyavela mayiqhubeka indaba kusuyifunda ukuqhubeka. Kuyavela ukuthi uMose wezathu wakhe. Useficakuliwa lapha ya kulwa abantu unowangakubo wabona ukuthi hayi ngeke akubulale lo. Ngobani kulona ushaya umuntu wasekhaya. Ukuthathephi lokho ingoba wafundiswa emncane uma wakhe. Uma wakhe wayifaka lento. Masibheka nje uMose wagcina ekugcineni ekhipha abantwana bakwaIsrayeli ebakhipha ebugqileni ebayise eKhenani. uNkulunkulu wasebenzisa lo mama wamupha ukuhlakanipha. Sisafunda nje njengoba kule nyanga ithini yethu isho kuthiwa senze izizwe zonke abafundi. Kungenzeka ukuthi izizwe uzozenza wena. Kodwa uzokwazi ukuthi ufundise ingane uyifundise ngoJesu. Isindiswe ingane bese ihamba yenza izizwe zonke abafundi. Akuwona wonke umuntu ozophuma ahamba enza izizwe abafundi. Kodwa ngalokho uNkulunkulu akuphekwa nokuncane. Kungenzeka umntwana akaphuma ahamba ashumayela ivangeli. Akuwena oyile kodwa ube yimbangela yokuthi umntwana agcine eshumayela ivangeli. Hayi ukuthi sizohlala sifolde nje izandla sithi hayi mina ngeke mina ngikwazi nokukhuluma nje mina ngikwazi kusho lutho nje mina. Khona ongakwenza uNkulunkulu akuphekona. Siphiwa amandla umama nomama okhona noma bese izindala ingane ngelanga yosindisa isindala ingakaze nje isindiswe sencane ikumele isindala isindiswe. Besithi ngiyayazi into engangiyitshela umama mina wangitshela ngoJesu. Yobisini ifakazi ke kusho uminister wa transport uminister we sports ukhaladi le sengikhohle ukuthi bayigama lalo ikhaladi lelo likhaladi le sports kodwa liyelisho lithi uyakholwa ngokusho kwakho uthi uyakholwa. Okay uyakholwa uthi kodwa wayekhuleke lo uma wakhe yena uthena waye isigebengu yegangster waye igangster yena njengoba namhlanje sewumuntu ohloniphekile useyimember yeParliament kodwa yena waye igangster uthi uyamazi uma wakhe wayemkhulekela niwekhulekela uma wakhe yena namhlanje uyaye esontweni uyamkhonza uNkulunkulu uyazi ngoJesu. Egcineni noma ngabe akuzokwenzeka ngokusheshsha
kodwa kudinga ukuthi sikwenze thina do your part bese udedela uNkulunkulu enze yakhe part. Ungabe nawe uyenzile ipart yakho njengomzala uyenzile kodwa ufuna uNkulunkulu enze ama miracles. uNkulunkulu uzokwenza ama miracles wena wakho umsebenzi ungawenzile. uNkulunkulu ubeke thina phambili bese kulandela abantwana bethu. Noma ngabe akakholwanga umntwana kodwa uNkulunkulu uzoqhubeka yena ogcina emthintile. Ngenzeka angakholwa manje uNkulunkulu uyogcina emthintile. Angiqhubekele kowesibili ngoba sizophela isikhathi ngingaqedanga. Owokuqala engikhulume ngaye uMakamosi. Umbuzo ke sengivala la kuMakamosi. Umbuzo uthi ngabe senze okwanele yini bantwana? Noma ngabe unabantwana abadala noma ngabe unabantwana abancane kuyafana. Noma ngabe unabantwana ophiwe bona uNkulunkulu ukuthi uhlale nabo. Mangafika nje uNkulunkulu manje ame phambi kwakhe wenzeni ukuthi abantwana bagcine bamukele uJesu, ungakwazi ukuphendula. Umbuzo engiwushiyayo le uthi mebuza nje uNkulunkulu akubuze nje athi wenzeni? Nasebe badala ukhona ke wakwenza. Yes banqabile ukwamukela uJesu. Wena ke wenzeni wena? I-effort oyifakile is it 50% or 30% noma 10 noma 0%? Ulinde ukuthi bakufundisele uSunday school baphinde bakushumayelele abashumayelayo. Wena wenzeni ngoba nawe umfundi? Angithi nawe kuthiwa hambe ukwenza izinto zonke abafundi. Nawe kuthiwa phuma wenza izinto zonke. Kuthiwa qala ke ekhaya. iJerusalema lakho ikhaya. Wenzeni wena ekhaya lakho? Siyadlula ke kulowo mama siye kowesibili. Lona wesibili umama nje okhulunywe kancane just sentence amangake nje into encane lapha eBhayibhelini ikhulunywe ngayo. Kodwa enhlizweni yami ngithe makukhulunywa ngaye ngabona ukukholwa okumangalisayo, ukuzinikela okumangalisayo kuyena. Umama esokhuluma ngayo wesibili uAna. uAna nje ngithe sengibheka ngaze ngayazi ake ngiyeGoogle manje ke ngiyobheka ukuthi bazonginika incwadi ezikhuluma ngoAna ezinye azikho. Ngathi shuthi bazongicorrecta ke mase sengikhuluma ngoba ngiyazi lana ukuthi khona abase School of Bible bazomtshela ukuthi hayi lencwadi ethizi yakhuluma ngoAna. Ngoba ngithe ngithi hayi angifuna le ndaba kaAna khona ngizoke nami ngithi ngoba ikhuluma into encane nje just 2 sentences ikhuluma ngoAna bese iyaphela indaba kaAna. Ayinayo into eningi. Hayi ngifune ngaze ngancama indaba kaAna kwenye indawo ngangayithola. Indaba kaAna siyithola kuLuke chapter 2. Luke chapter 2 zocela ongifundelayo nje qale kuverse 36 no 37. Bheka uElizabeth isihlobo sakho naye usikhulelwe indodana eselulayo. Hayi Luke chapter 2 verse 36. Kwakukhona nomprofetikazi uAna indodakazi kaSamuel owesizwe sika-Aseri. Wayesekhulile kakhulu ebehlalile nendoda iminyaka eyisikhombisa emva kokuntombi zakhe. Engumzelokazi waze waba neminyaka engama-24 engasuki ethempelini ekhonza ngokuzila nangokukhuleka ubusuku nemini. Amen. Lona nje kushiwo lento kuphela ngayo. Ongicela ungifundele nevesi elilandelayo. Naye efika ngasona leso sikhathi wambuza uNkulunkulu wakhuluma ngaye bonke ababebheke ukukhululwa baseJerusalema. Le ndaba la uAna simthola la ngesikhathi eJerusalem kwakuzela uJesu la. Lana khulunywa ngoAna ukuthi uAna washada emncane wase wahlala only 7 years nomyeni wakhe washona umyeni wakhe. Kusho ukuthi uAna wathatha isinqumo sokuthi ahamba ayohlala ethempelini yena ayosebenzela uNkulunkulu. Ethempelini wayekhuleka azila ukudla
wayekhulekelane nawe, wayekhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. Ukhumbula ukuthi uAna wayengesena mndeni yena ngoba wayeshonelwe na umyeni wakhe. Kusho ukuthi washiya konke kwakhe ekhaya nje wahamba wayoba umuntu wasethempelini. Kusho ukuthi abantu bezokhuleka lama kuneyinkonzo na yonke imisebenzi owenzakalayo ngale thempelini uAna uyena umuntu omayo akhulekela abazoshumayela, akhulekela ababhabhatisa, yonke into eyenzakalayo nje wonke umsebenzi owenzeka ethempelini uAna wayeukhulekela azi ngoba uAna wayengazileli ukudla ezilela yena. Sizwile ukuthi umyeni wakhe washona nje ena7 years kuphela, akushiwo nokuthi wayenabantwana. Wayena7 years eshakile, akuchaza nokuthi wayenabantwana, akuchaza nokuthi kusho ukuthi wengenalutho uAna. Wabuya wazohlala le thempelini. Mehlala le thempelini uzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngalesi sikhathi kwakuphithizela uzela uJesu, abakwa-Israyeli babelinda uMesiya. Belinda uMesiya ngaleso sikhathi babethi balinda uMesiya nje kulinde abaJuda belinda uMesiya. Kanti uJesu uzofika. uAna waba nenhlanhla yokuthi yena ambone uJesu. Ambone ewumntwana uJesu afikele kuyena elethiwa abazali bakhe ethempelini. Melethe uJesu nangu noAna ambone uJesu. Kodwa into engiyithande kakhulu ngoAna, uAna wayengekho selfish. uAna akashonga ukuthi ngoba mncane bese ethi angiqale impilo yami enye. Ngoba uvumelekile phela ukuthi uma ushonelwe umyeni uphinde ube nomunye umyeni. Ayikho into errong lapho mawuphinde ube nomunye umyeni. Kodwa yena wakhetha okuhlukile kunabanye abantu. Wakhetha okuhlukile ukuthi ahlale ethempelini. Wakhetha nje into ehlukile engajwayelekile. Bangaka abantu abangathi esemncane vela thina sengiyohlala ethempelini sengidela yonke into. Ngiyohlala ethempelini ngiyokhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. Yena into ayenza lapho wayokhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. Mehleli lapha yana wengahlali nje kuphela wefasta. Lapho leli verse lokugcina silifundile lithi waphinde wabatshela ngemisebenzi uNkulunkulu ayenzile. Webathi kusho ukuthi wayebuyalithole nethuba lokubatshela ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Umethola ithuba abatshela. Bangaki kuthina abazalwane abakhulekela umsebenzi wenkosi. Ithimi yethu asenze izizo zonke abafundi sihambise izwi lenkosi kwezinye indawo ngithi. Yebo ngeke uzukwazi wena ukuya futhi ngeke uye kohlala ethempelini njengoAna. Ngeke uhlale ethempelini uzohlala kwakho kodwa uzoziphendula wena enhlizweni yakho ukuthi wake wafasta nje wakhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. Khulekele nje ukuthi laba bashumayelizi bakwazi ukushumayela kahle. Laba baphumayo nje abehamba nje bayokwenza i-outreach. Ubakhulekele nje njengoba beyokwenza i-outreach nje bakwazi ukuthi bayenze kahle. Bakhulume nabantu ba-respond abantu. Nami ngithintekile kakhulu kade ngiyifunda le ndaba ukuthi umuntu selfish. Sibheka kakhulu iy'nkinga zethu esibhekene nazo. Sinake zona siyafasta ukufasta impela. Siyafasta kodwa sifastela thina. Isikhathi esiningi ngangiphikisa abazalwane but isikhathi esiningi mawenza ifasting phela ayibuhlungu ifasting ayimnandi. Mawenza ifasting sifastela thina ukuthi kulungele okwami. Uyabona nje zonke lezi zinto zethu esike siyicela uNkulunkulu akukho wrong bazalwane. Akukho wrong ukuthi sifastele thina. Kodwa mina ngithema ngifunda le ndaba kwambuleka kumina ukuthi ngirong ukuthi ngifastele mina ngaso sonke isikhathi. Mina ngiyi-first priority mina. What about umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu angisindisele wona? Ngoba kunomsebenzi kaNkulunkulu ekufunakala wenziwe ukuze lo msebenzi wenze kahle udinga imikhuleko evela kuthina. Bangaki kuthina bathi nje akathatha 3 days wakhe we-fasting ukhulekela nje ukuthi laba abashumayelayo bakwazi ukushumayela. Bangakabaye bathi kwande nathi sike kwande kugcwale laphaya. Bangaka bake bashumayelele lokho bafastele lokho ukuthi ngifastela ukuthi mabeshumayela baphenduka abantu igcwale indlu yethithi. Nami ngikudinge ngiphenduke phambi kaNkulunkulu ngoba kwamina ngikwenza. Ngiqale kabusha, ngenze kabusha. uAna unginike isifundo esisha. So ukuthi it's not about me all the time.
kodwa uNkulunkulu ungibekela ukuthi nami ngenze umsebenzi akulungileke angizoma la phambili ngishumayela futhi angizophuma nobhutimandla ngiye la beyakhona kodwa mina ngizowedolweni ukuthi mabenza lo yamsebenzi uNkulunkulu athinta abantu lapha la beyokwenza khona umsebenzi mina angizoba behind the scene uAnna behind the scene uAnna wenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa behind the scene wengaqhamile akubona bonke abantu abazogqama khona abangazogqama kodwa abazowenza umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu akasize lokho uNkulunkulu akubeke kona hayi ukuthi ke uNkulunkulu ethe gqama ngoba phela usinika ngokwezigaba zethu usuzothi hayi ke mina sengizohlala ke mina ngifaste ngithandaze angisafuni ukwenza lutho cha uNkulunkulu usinika ngokufanelekile uyesinika lokho kusifanele uNkulunkulu ethe wena udila nenkonzo yomkhuleko iqala inkonzo usifake sonke usibona ukuthi le nkonzo uyiqalile ingenile le nkonzo uyasigqugquzela ngoba uNkulunkulu ukunikile le nkonzo yokukhuleka ukunikile le nkonzo yefasting usebenzisa wena ukuthi kusizakale thina yonke into esiyenzayo asingayenzi ngokuba selfish masenza izinto asenza izinto ngokaNkulunkulu uNkulunkulu asimnike kwa uNkulunkulu vele uma ngayona inkonzo yakho awuzoyenza wena uzokwenza eyakho kodwa makwe yakho yenzisisa inkonzo yakho yenze ku100% inkonzo yakho badingeka abesifazane senyangeni yethu abazokhuleka khona ngilalela uYouTube lapha abashumayelayo khona wayesho umfundisi engikhohle ukuthi umfundisi ethi nje ugogo nje makumiswa itende ohlala khona zize iphele inkonzo lo gogo uyakhuleka nje kuphela into ayenza uhlala ubusuku nemini khona etendeni akhuleke usuke ekhulekela ukuthi nayiphi into ezovimba ugoqo ongavimbi ekutheni ingakwazi ukuthi wenze umsebenzi kungabi bikho uyayinikela ukuthi ukuze lo msebenzi ukwazi ukuthi wenzeke kuyadinga ukuthi kube khona abakhulekayo to division of labor ka business khona division of labor akwazi ukuthi nonke nenze umsebenzi owodwa wonke umuntu akenze lo wakhe umsebenzi la uNkulunkulu embeke khona siyadlula ke kuAnna sesiya kokugcina ke manje sengizoyivala indaba yami okugcina owesifazane ngithe mangembheka ngambona kowesifazane ozaziyo nje izinto igama lakhe uLydia was a businesswoman kusho umuntu owayezazi izinto ngaleso sikhathi and wayedayisa ingubo kusho ukuthi umuntu wefashion angeke phela udayisa ingubo ungayazi ifashion kusho ukuthi uLydia lo kwakuwumuntu we-influence ngeke uqale ibhizinisi ungakwazi uku-influence abantu so i-character yakhe nje mangiyibheka mina iya lapho wekwazi uku-influence abantu and umuntu fundizwe lenkosi lithi nendi yakhe leyo nto ethi nendi yakhe it means a lot kusho ukuthi uLydia wengahlali yedwa kwayini abantu laba ababa nabantu ama-surroundings kube khona abantu ababakhona eduze kwakhe ngizocela siyifundeke indaba yakhona u-Acts chapter 16 verse 14 no-15 sofunda nje lawo mavesi amabili owesifazane othile ogama lakhe linguLydia engumthengisi wezibubende wasemzini waseThiyatira okhonza uNkulunkulu walalela inkosi yayivula inhliziyo yakhe ukuba aqaphele okwakhulunywa nguPawulu uthe esebhabhathisiwe kanye nendlu yakhe wasincenga wathi uma nithi nikholekile enkosini ngenani endlini yami ihlale khona wasidubeza amen Sikhuluma ngoAnna uAnna yena wadecide ukuthi ayohlala ethempelini sikhuluma manje ngoLydia uLydia is a businesswoman usemsebenzini uLydia kuthi makufika abadlulayo beshumayela uLydia uyayivula inhliziyo yakho yamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi uLydia akashongo ukuthi ngoba ngibhizi
abantu abanamabhizinisi babhizi ngendlela emangalisayo. Akasho ukuthi ngoba ngibhizi cha ngeke ngize ngikwazi. uLydia uyavuma ukuthi amukele uJesu, uyabhabhadiswa, uphinde uya-influencer abantu endlini yakhe. Ngenzeka ukuthi isebenzi, ngenzeka ukuthi umndeni wakhe, makuthiwa endlini yakhe bonke abantu ababekhona lapho. Kusho ukuthi kwakholwa nje inqwaba yabantu ngoba siyazi isize yebhizinisi yakhe yayingakanani. Mhlawumbe kwakuyibhizinisi elikhulu elaziwayo endaweni elinabantu abaningi. Makuthiwa endlu yakhe, futhi wonke umuntu oyekhona lapho, wena sisebenzi, wena family member, bonke basindisa ngenxa yakhe ngoba uyena owaba isibonelo esihle. Noma ngabe ngiyazi njengamanje siphile esikhathini sokuba busy, isikhathini sokuthi kufanele sisebenze sikwazi ukuthola imali ukuze siphile. Kodwa uJesu useyinkosi noma kunjani. Nakusona lesi sikhathi uJesu useyinkosi. Nakuyona le isikhathi sivele siphele ngengibone mangibuya emsebenzini ukusenza lokhu siphele isikhathi kokunye kuphela isikhathi ungasakwenzanga okunye ngenxa yokuthi izinto ziningi esizenzayo. Kodwa kusho ukuthi isikhathi saNkulunkulu kufanele singabi khona. Masibheka uLydia ke lana, uLydia akagcinanga ngokuthi amukele uJesu njengenkosi nomsindisi. uLydia waphinde wavula nendlu yakhe, hospitality. uLydia wavula indlu, wathi ngeke abantu bakaNkulunkulu ngoba phela abafundi babehamba nje bengenazo nendawo zokuhlala. Mabehamba beshumayela ngala, wavula indlu wathi hayi wozani nihlale la manisenze umsebenzi kaNkulunkulu. Sibona la kufuneka abesifazana abazoba njalo. Hayi abesifazana abasefithi ngoba mina nginomuzi wami, sekumuzi wami nje. Noma ngabe ungasho ukuthi uzohlalisa abantu kodwa umuzi wakhe awuvuleleke. Abazalwane bakwazi ukusizakala emzini wakho. Abakwazi nokhona inkinga nje khona abasizakala abazalwane ngendlela noma ngabe even nongayena umzalwane. Nangoke engaseyena umzalwane kufanele asizakale. Musu kuba selfish ngoba wena unomuzi. Sekumuzi wakho ke wedwa. Umuzi wakhe ube isibusiso kwabanye abantu. Umuntu osifazane nje yiba umuntu osifazane ovulelekile ukuphake nokudla. Mabefika abantu bathole nokudla. Bangalamba abantu. Uma wayejwayele ukuthi kadlula wafa, ethi akawufuna umuzi ofana nakadlula wafa ngoba yena ngangena nombani manje selambile umuntu awele la endlini. Sasithi masipheka uma athi phekani ukudla kube extra. Fakani amanye amaqatha enyama bemaningi ukuze makungena umuntu akwazi ukuthola ukudla. Ingathi kungaba khona lokho inkonzo leyo. Uyawuvula umuzi wakho uphinde uphe uNkulunkulu wenza imanga uma ukwazi ukuthi upha abanye abantu. uNkulunkulu vele akwenzele wena okwakhe kwandile. Uma ngalo ukuthi hayibo mina ngangaswela nje uswelwa ngaphandle ngoba uNkulunkulu wenza akwandisele ngoba wena wenza izinto ezinhle uvulelekile. uNkulunkulu akasizeke sisekuyona icareer ngoba waye umuntu wayesemsebenzini. Siyasebenza abantu besifazane kodwa uNkulunkulu akasize sisebenza sinjalo singakhohlwa uNkulunkulu. Asingathatha umsebenzi wethu subeke phambili kakhulu. Size sikhohlwe ukuthi hayi kunalowo msebenzi mina vele ngishaya uvalo ke mina ngoba mina ngangikhulekela umsebenzi uNkulunkulu wangizwa. Manje vele ngishaya uvalo uma umsebenzi ngizowenza uhambe phambili kakhulu udlule uNkulunkulu. uNkulunkulu akasize siyakhuleka uNkulunkulu asibusise ngakho konke asibusisa khona. Noma ngasewona umsebenzi noma ngabe yini uNkulunkulu akuphe yona asike sisebenzisele uNkulunkulu. Asiyinikele kuNkulunkulu yonke into asiphe yona. Asiyinikele kuNkulunkulu. Sivule imizi yethu. Nako lokudla sokuthengile ukuqalile siyakala ke thina abantu besifazane siyakala nje ukuthi mawuthenga uthenga into ezohlala inyanga ngoba ufuna ukuphelela. Kodwa mase kufanele unike umzalwane omunye noma umuntu olambile munele ngoba uNkulunkulu ukhona. Ukhona uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akubhekelele ukuthi ukwazi ukuqhubeka inyanga iphele. Kunaloko nje bazalwane ukuthi sengikhulumile ngalabo besifazane abawu3. Enhlizweni yami kunaloko ukuthi engathi uNkulunkulu singamnika u100% noma ngabe ukuliphi izinga. Ngikhulume ngabesifazane oqala, ngikhulume ngoMakaMose owakwazi ukukhulisa uMose ukuze akwazi ukukhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Sathola uJesu thina sisindisiwe namhlanje. Umsebenzi kaMakaMose wawungalonize. Mzukwane enza le yanto ayenza lapha wayenza umsebenzi omkhulu odlula yonke imisebenzi ngoba ukuba uMose uNkulunkulu webekile ukuthi uMose uyena oyokhipha abantwana bakhe eGibhithe. Ebekile ukuthi kuze kugcine kufika uJesu bese kusindiswa mina nawe.
uNkulunkulu mesibekile ukuthi yenza umsebenzi. Oqala lo engikhulume ngaye, owesibili ngakhuluma ngo-Ana. Akubona bonke abantu besifazane abazoma njengoba ngimina. Ngeke ngibone ngoba phela mina ngisebenzisa ey'nganeni esikoleni. Khona iy'ngane engakwazi ukwenza ama-oral. Ezikhalini embezi ubona ukuthi ngashona. Kodwa manje ngoba kufanele enziwe-ke ama-oral ayikho into ezokwenziwa. Ameke lapha phambili abuke phansi abhale athi izandla abhekeleni akhulume ebhekeleni ngoba kufanele enziwe ama-oral ane-percent layo kufunakala enikwe lona. Akuthina sonke esizokwazi ukuma sikhulume ngoJesu. Kodwa khona esingakwenza. Uma ungeke uze ukhulume thandazake. Fasta-ke ngoba wena uyahluleka ukukhuluma. Noma ubuye-ke uze endlini yenkosi ulungise iy'tuli kushanele. Khona ongakwenza kodwa. Ukuthi umsebenzi wenze nje khona uNkulunkulu akubekile. Akekho umuntu obekiwe ongeke enze lutho. Kodwa futhi ngeke senze sonke okufanayo. Wonke umuntu uzokwenza ngokwesilinganiso sakhe uNkulunkulu ambeke sona. Ngase ngakhuluma ngokugcina-ke uLydia. uLydia mawuyifunda indaba yakhe kuthiwa incwadi yabaseFilipi. Kwaqala ibandla ngenxa kaLydia. Njengoba ngishilo ngathiwa uLydia wayene-influence. Kwaqala ibandla eFilipi ngenxa kaLydia. Makuthiwa abaseFilipi nje uLydia ubalwa phambili lapho. Umsebenzi awenza. Kusho ukuthi khona abesifazane abazokwazi ukuthi kuqala amabandla ngenxa yabo. Ungayibukeli phansi unamandla amakhulu uNkulunkulu akuphe wona. Isihloko sethu besithi bhekani mina nginani. Konke lokho engikhulume ngakho uJesu nathi. uNkulunkulu ekunika ukuthi iqala ibandla unawe uzoliqala. Methe wena uzobushanele endlini yesonto uzoshanela. uNkulunkulu nawe uJesu nawe lapha ekushaneleni. Methe uyathandaza ngoba unawe. Konke ekufanele ukuthi makufanele ukhulisa umntwana ozoba umfundisi wethu. Lezi insuku kukhulunywa kakhulu iyona into ekhulunywayo le kulezi insuku. Makuthi lo mntwana omphethe ngelanga ogcine umfundisi yenza mkhulisa umntwana ngendlela mkhulisa njengomakaMose. Umfundisi umtshele ngoJesu. Uyosho athi lento ngayithela utata ade ekhuluma ngakho lapho. uTimotheo wayeyithatha lento ayeyona. Wayithatha kuma wakhe nobaba. Hayi lento ayiqalanga nakumama, yaqala kugogo. Yakhulunywa isuka kugogo le ndaba. Yaya kumama yaze yafika kuTimotheo. uTimotheo namhlanje sifunda ngaye la. Siphiliswa amazwi awakhulumile. Ngenxa yokuthi abesifazana ayenikwe bona ukuthi bamkhulise, abamkhulisanga nje benza u100%. Ukuze nathi namhlanje sikwazi ukuthi sizwe ukuthi asitshele wonke lamazwi uNkulunkulu ayethi akasitshele wona. Ngiyabonga bazalwane. Sipelumela kuwena uNkulunkulu wethu lapho akukhulule inhliziyo zethu. Siyalamukela ngozwele sibeke kakhulu. Sanakekela kakhulu ukuhlupheka kwethu babothandekayo. Sanakekela kakhulu ukuxakeka kwethu emakhaya ethu sabeka imizi yethu. Babothandekayo sabeka abayeni bethu kakhulu uNkulunkulu wethu. Sakhohlwa abantwana bethu babothandekayo ukuthi basiphinda. Badinga Nkosi sokukhipha ngemilomo yethu lokhu mina siyiphilayo. Siyigcizelele kakhulu kubona abathandekayo ukuze in-future uNkulunkulu wethu basizakale babantu abathandekayo. Seshilo umntwana wakho uNkulunkulu wethu mbusise naye phambi kwethu kumele. Esasisele wasikhumbuza abathandekayo besizakho abesifazane. Abasebhayibhelini uNkulunkulu wethu abathathu ngongcwele engathi besinabela kubazali uNkulunkulu wethu abafana nabo Ana abafana nabo Lydia Mose
ngobuso bakho egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Usizwise lawo mandla